Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Kulungile uzusikhonzele kwabadala. Amasango okukhanya usivulele uzusixolisele nakumdala. Uhamba ungasavalelisanga izinyembezi ngizosula ngizokhalela ngaphakathi ngingendoda ekhalela ngaphakathi mina ngisawusana. Ndlelanhle uhambo oluhle uzufike ngephupho masuphothulile uhambo lwakho. Uzongitshela ukuthi uhambe kanjani kwazise wawuthanda ukungifonela ungibuza ngihambe kanjani ngephimbo lakho. Bengifisa-ke ukuyazi nayo inombolo yasezulwini hleze bengiyokufonela uma ngikhumbula iphimbo lakho. Sengodlala yona-ke imiyalezo obungithumelela yona uma ngisikhumbuza iphimbo lakho. Uthule kabi ngosuku owazalwa ngalo esikhundleni sokujabulela uzalwa kwakho sikhalela ukuhamba kwakho. Bekunomntwana obumthwele ngesibeletho kwayena awumzalanga mama uhambe kabi ungasangilamanisanga. Umdala uyadala aphinde ethathe iminyaka obekelwe yona uyiphothulile. Nohambo lwakho kulo mhlaba uluphothulile ezinhlungwini usuphumulile. Kwelingabonwayo iyobonana khona nami kulo mhlaba sengithulile izingelozi zezulu sezingilandile. Nawe-ke lapho ukhona zingimangile ngokuthula uphumule lapho ugcine khona thina sikhona sokuqhubekela njengabantwana bakho mangena ngeke. Kawubhala inkondlo ndoda.